Hallelujah. Ngiyabingelela ekuseni egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Sibonge uNkhumalo ozaba nge-MC igama lenkosi Malibongwe. Omthanda kakhulu uNkulunkulu igama lenkosi Malibongwe. Ngisithi siwe bazalwane ngihamba nje endleleni ngimbhekile ngomqalisi nomphelelisi wempilo yami igama lenkosi Malibongwe. Ngibingelele abafundisi bonke esinabo ekuseni nomama egameni lika Jesu. Igama lenkosi Malibongwe. Hallelujah. Praise the Lord. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane ngiyacela ngisukumise ubaba uButhelezi ubaba wethu eza ngaphambili ezosibukelela abavakashi bethu uma sinabo. Igama lenkosi Malibongwe. Praise the Lord. Celebration. We are celebrate. This is a Thanksgiving service. Masithi muhle uJehova, masibheke emuva. Sithule sithi ayumuhle. Akuhambanga konke kahle, kodwa masibheke emuva. Sithi ayumuhle Jehova. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga bazalwane, singagida sigcine sesingasakwenzanga kufanele sikwenze. Ngoba umnandi bokuhlala kuJehova. Hallelujah. Useshilo baba uKhumalo theleze sibongo uNkulunkulu wasilamulela wathi silamulele wabona ukuthi kuhle ukuthi nathi size ensimini ngoba amabela futhi. Hallelujah. Osikazi wami lona Mthelezi. Ntombi Africa enhle. Hallelujah. Anginayo yona yodwa mfundisi. Ngabona kwakanye. Angaphinde ngabona. Hallelujah. Bazalwane siyanibingelela siyanibukela nonke kwelihle nelinamandla igama lika Jesu. Ngizothanda nje ukuthi singakaqhubeki siyenze iacknowledgement. Ubaba mfundisi uNdebele nomama ngiyazi bathi abanye ngoba besilindele umfundisi uMahlanga uzoyichaza umfundisi uNene kodwa nje zonke izinto uNkulunkulu zenzeka ngesikhathi sazo. Perfect timing. He's God. Uzochaza kubaba uNene ukuthi ubaba uNdebele ubuyaphi nomfundisi uMahlanga. Yabona manje ubaba kahle. Manje ubaba ukhala kuzwakala nezinoma zixakile ashesha kuhle. Siyabonga kumfundisi nomama. Ubaba umfundisi uNene uyaziwa ke la ebandleni. Umfundisi sowathema simshayele izandla phela. Hallelujah. Asabashayele izandla baba. Praise God. Abazalwane bakwa baseThema ngicela basukume nje bathi luza. Bathi nje luza abakwaThema Fountain of Praise. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Siyabonga nje
bazwane kakhulu into esizoyenza manje ukubonga nje sibe sesiqhubeka neprogram. Siyazi ukuthi inkonzo yanamuhla inkonzo ye celebration. Sizo celebrate